Finally, yes, we're doing the vacuum device. So the video on how to sebenzisa kanjani, yini, uqala nini ukusebenzisa, umphumela ubona kanjani. We're doing everything a vacuum device. Nokuthi ihlanganiswa kanjani. Dr. Thabile with the Blue Clinic. Iklinikhi yamadoda eseThekwini. Ngibhala page 9 welanga la ngempelasonto la sikhuluma khona ngeenkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu inkinga zasekamereni. Phinde mina Dr. Love insuza kamshengo Wazini FM. Ihlelo ikhala lokhozi. Njalo ngolesibili kusuka ngo-1 kuya ku-2 ezintatha kusa. Thank you very much for kungilandela, for liking, for subscribing. Please continue just liking and commenting, sending hearts or whatever, because the more you comment and my channel is suggested kubantu abaningi, so it gets to grow. Yebo, namhlanje ke sesifikile ekugcineni ukuthini yini lena i-penile pump sibiza ngokuthi i-vacuum device ye-erectile dysfunction. Mayifika this kind lenhlobo le engiyiphethe awafani, khona amanye enziwa manually kanjena, khona amanye abama-cuffs owaphampayo kanjena, khona namanye automatic azenzakalayo, but mina ngizodemonstrate with the one I have. Okokuqala ukuze siqonde kahle ukuthi isebenza kanjani lento kufanele siqonde ukuthi yini erectile dysfunction. Ngenzile ivideo ngaphambili erectile dysfunction ngizayifaka ilink yayo ku-description box ukuthi manje ibuka izonikhumbuza kahle ukuthi yini erectile dysfunction, kodwa ngizothi ukuthinta kancane njena ukuze kube nokuqonda futhi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngokuphelele uma ufuna erectile dysfunction ngokuphelele ukuthi yenziwa yini ungenzani ukuyisiza kuyona ngaphambi kokuthi ugqumele kufikeni lana, ngahamba ibuka leyo video. Erectile dysfunction yenziwa ukuthi igazi lisuke ngasangeni kahle esithweni sangasese, lihlale libambeke so ungakwazi ukuqala i-erection. Abanye bane-erectile dysfunction bayakwazi ukuyiqala i-erection, inkinga kodwa kube ukuhlala ne-erection kuze kufike la ebele reacha khona i-orgasm. Chaza ukuthi iyaqala i-erection ikhathale phakathi nendawo ungakafiki. Kanti i-erection yona yenzeka kanjani? Yonke into siyayisimplifya just so that lonke lento izokwenza sense ukuthi sikhuluma ngani. Kunokunye okuningi kunalokho engikushoyo khona okwenzakalayo, kodwa lokhu kwenza ukuthi kube lula ukuqonda. Kwenzekani ke lapho uthola i-erection? Mawubona kwenzeka into ekutshelayo ukuthi udinga uzoyocansini, umqondo uhambisa umyalezo uletha kuphi emthambweni ezesithweni sakho sangasese. Mawufika lo myalezo ufika uthini? Utshela imithambo engenayo ukuthi ivuleka, utshela umthambo ophuma uvaleka. Siyazi ukuthi mase kuyafutheka kungena igazi eliningi kungaphumi lutho, boom, kuqine kuye phezulu. Kuthi mase kuqediwe ku-relax, kwehle, kuvuleke, liphume igazi ku-relax. Lokho kuyacaca ukuthi makwaba nenkinga yemthambo noma kwaba nenkinga yokuhamba kwalo myalezo lona ukuthi ufike esithweni somuntu wesilisa sangasese, yebo kuba ney'nkinga ze-erection. Namhlanje lokho-ke sokhuluma ngakho lapho sekuney'nkinga ze-erection zingenziwa into engafani, kodwa siyazi ukuthi enye yenhlobo yama-erectile dysfunction evame kakhulu i-vascular erectile dysfunction, la kungakwazi ukungena igazi elanele noma liphinde libambeke lihlale isikhathi esanele ukuthi kuze kufike kuvuthwandaba. So yila i-vacuum yethu ingena khona-ke. Isikhathi esiningi i-vacuum siyisebenzisa ikakhulukazi kulabantu ade benza lokho esikubiza ukuthi i-prostatectomy noma ilona ama-operation e-pelvis la kuthinteka khona ama-nerves ezesithweni sangasese. Athi sithe imiyalezo ihamba ngemizwa ukuze ifike emthambweni phela engenayo. Yebo, lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi phela umyalezo awusafiki esithweni sangasese ukuthi phela uthi vuleka mthambo, valeka mthambo. So ey'khathini ey'njalo-ke siyasebenzisa ilona i-vacuum pump. I-vacuum pump asicabangeni izinto esingayizuza kulona ama-advantages okusebenzisa i-vacuum pump. Okokuqala njena siyazi ukuthi i-vacuum pump ilona ithengwa kakodwa, ayifani nomuntu odla amaphilisi ukuthi njalo uma uye enkonzweni yasekamereni kufanele lokudla amaphilisi, kodwa uma usebenzisa le device lento ithenga kakodwa usucovered sonke isikhathi. Okunye futhi kulula ukuyisebenzisa, ayinawo ama-side effect
amangako. Obviously yonke into esisebenzisayo kunokuthile okungenzeka lapho singayisebenzisi kahle, kodwa-ke uma uyifanisa nokudla inhlobo ey'thile zamaphilisi abantu besilisa abaningi abayibona bezidla, yona ibukeka ithe ukuba ngconywana. Kanti futhi okunye futhi ukuthi awudingi udokotela ukuthi ekubhalele yona, into ongayitholela nje ey'tolo zabantu abadala, iyatholakala kalula, kanti ithatha imizuzwana nje kuphela ukuthi isebenze. Siyazi ukuthi ithatha between 2 to 7 minutes ukuthi ikwazi ukulona iqala ukusebenza, kodwa-ke siyazi amaphilisi abathatha 2 to 7 minutes, ayakwazi ukuthi athathe isikhathi esithe xaxa ukuthi ekwazi ukusebenza. Kanti futhi okunye okubaluleke kakhulu, siyazi ukuthi akusiwona wonke amaphilisi asebenza kuwonke umuntu, kodwa siyazi ukuthi up to 92% wabantu will respond well to i-vacuum device. Nayo-ke uma uyithenga-ke le vacuum device yethu ifika kanje. Ifika awafana inhlobo engafani, enziwe ngendlela engafani, wonke umuntu engalindeli ukuthi uyofica enjeni. Sorry ngibalahlile, I've lost amanye ama-band la, the ceiling bands. Kodwa-ke lokho ekufanele ukwazi ngalama ceiling bands afika osize abaningi. Uma uyithenga fanele ifike inosize abaningi balamabhande. Nami benginawo omkhulu nginalona nomncane nginalo, there were different sizes. Angazi ngibalahle kuphi, maybe basalile, angazi ukuthi ngibalahle kuphi. Ifika kunalana ama-bands lawa awosayizi, kufike kunayo yona uqobo-ke this chamber, mase kuthi kuba nale pump-ke le esiyisebenzisayo. Okokuqala kufika kuhlukene, sihlanganisa nakho okokuqala ufike uhlanganise the tip, uyihlanganise nayo le ndawo yokuphampa kanjena. Mase uyihlanganisile, into ezibalekile-ke mase uyisebenzisa lena, fanele wenze sure ukuthi kune-seal enhle between lana nesitho sakho sangasese. Into ongazenza ukuthi isili improve lana, okokuqala ungashefa, ukuthi-ke uma uyisebenzisa eshaweni, yebo kuba lula, awudingi ukuthi ulona, awudingi ukusebenzisa ojili, kodwa uma uyisebenzisa phandle seshaweni ukuvikela ukuyilimaza nokuthi sile kahle, sifake ojili. Nayo iphathi ezothuka ngilona-ke ngishibilisa. Mase kuthi enye yezinto esiyisebenzisayo, gosh it's a bit difficult, ezinye izinto esinayo-ke uyifaka la, yabona lento yenza ukuthi ipromote ukuthi still ibe yinhle. Sesi-assume ukuthi lo muntu wethu esomsebenzisa uzokwanela kulo sayizi, ngoba ibona kuphela osusela, abanye angazi ukuthi ngibalahle kuphi. Naye gosh it's so hard ukuyifaka, idinga amandla endoda-ke phela, ngithi suke ifakwa indoda vele. Nayi I think ngenile, I think it's a decent group. Nayi sesiyifakile isi-right kanjena. Okunye okubalulekile, ifika ngosize abangafani. Lana fanele ukala ukuthi wena ungakanani ukuze ukwazi ukuthi nako ngosize abangafani. I'm so confused now. Nako ngosize abangafani fanele ukwazi ukala, yabo nje lembo ukuthi ingakanani, khona enye that I big khona nezinye ezincane. Kwenzeka kanjani-ke mase uyisebenzisa? Usufakile ugel uma ungekho eshaweni, advisably ushefile, mase uyaphusha-ke. Ngicela ukubamba ubizophuma, lento yami iyangihlula mina. I think uma uyifake kahle wehlisile lana ayihluphi. Manje mina anginawo amandla okuyifaka nje, angazi what's up now, but it was easy emini, yes. Let me try and stretch it. Ngibamba kanje base ngisho obviously mawufaka le ngoba i-erect kuba nzinyana, yabo mawufaka eyakho ungakabi ne-erection uzobona kuba lula kanjani. Lena singajaji kahle ngoba aqala ayingeni ngenayo i-erection, angithi oops, yeah, ingeni ngenayo i-erection, so akukuze kube kahle. Nakho uthi masuyenzile into ebalekile, mase siqalile-ke ukuthi usuyaphampa lana, asiphampi obviously ngokulwa, asiphampi more than 30 minutes. Uyaqala ukuthi kufika kanjani, ubone ukuthi ufika kanjani. Indlela esebenza ngayo ngicela ubuke ukuthi ikwazi ngisho nokuyidonsela lana. Sibreakekile nesil-ke. Yeah, but you get the lona. Ihlupha ngoba nkosami i-erection isikhona already. Lana phela kube cabanga ukuthi kube i-erection yabe khona ngabe kusebenza kahle. Nakho yabona sengibambela ukuthi ngaqaqe. No, but as you go, oh, it's supposed to, yeah. As it goes up, yabona senzani? Yes, it unseals, ishiye leli bande.
lishiye leli bhande lana, mase lisele la leli bhande lizosebenza nje ukuthi likubambele igazi ukuthi phela ngithi ulidonsile ukuthi lize lana, so selizokwazi ukuthi lisale lana lingaphumi-ke, yabona, usulivalelile. Ungakhohlwa masuqedile ukwenza ucansi, kubalulekile ukuthi ukhiphe le ring. Obviously kuzobe sekuqala ukuthamba vele kancane, bese kuba lula ukuthi everything becomes a bit harder mawulona, mawenza ngalento esine-erection already. Isebenza kanjalo-ke i-penile pump, kodwa khumbula okunye okubaluleke kakhulu, sonke isikhathi uma uyibona uney'nkinga zasekamereni, kubaluleke kakhulu ukuthola usizo ngaphambi kokuthi ugqumele ukuthi uthenge izinto ey'thile ukuze uyisize ekamereni, ngoba ngokudabukisayo abesilisa abaningi bahlala ney'nkinga ey'lapheka kalula ngenxa yokuthi baloku bezama izinto ey'thile ney'thile, kanti kubuya sukuma ethola usizo bekunokuthile esingamenzela khona noma bangamenzela khona ey'ndaweni ey'thile. Khumbula impilo yocilo, khumbula ezasekamereni ziyimpilo, kubalulekile ukuthi siy'nakekele. Futhi uma unenkinga yasekamereni ayikho into e-wrong ngawe, uyagula udinga usizo. Ngiyabonga ukubuka uze kufike la. Uma ungaka-like kanjani, go back, like, please like, and just view the other videos as well, and be kind with your likes. Bye.